emveni kwalokho bamninga bathi bathi hlala nathi sithu ezintathu siphuzise nathi sonke ukhetha unyazi lwezulu kancane okhulumayo umfana noma ubaba wakamthiya entabeni zasoLundi Shumayile uMthiyane wasoLundi. Ngiphakama ke nokubingelela abayingcwele egameni lonyazi abaShumayeli nabavangeli nabafundisi abasemoyeni nabakhokheli no mama ingudlunguzi nentaba yepheza nenhlalisuthe engcwele. Zikhonze ezinhle kaNkuluNkulu, ngiyacela onyazini lwezulu ukuguqa kwami lapha kube isibusiso kwabayingcwele. Angiziguqeleke lapha bangcwele. Ngizocela nje onyazini ukuba lungiphe amazwi engizothi mangiwathula phezukwenu elizothi unyazi mali wakhuluma yini ngomlomo wami, mina ngumbhobho wonyazi. Yithi mangiwakhuluma kini bangcwele angene kini enhlizweni, ahlale kinina nakokhokho benu, baphume esigodini sosiza abahlezi kuso, ngoba nonke ngoba nilapha anizile kumuntu kodwa futhi anizelanga futhi nithunyiwe. Umuntu kwemayithunyiwe eze lapha athunywe khona kuye kube kuhle ukuthi akwenza kuthunyeleyo. Njoba nilapha nithunywe wokhokho benu nobabamkhulu benu nogogo benu nabo bonke nje abakini abalele uthuli nomhlaba, baniletha lapha bathi uzani nizokhonza uJehova, ngoba bona bengambonanga sebeyambona ke ngoba nina senimbonile. uPombela esafika ezobutha leli bandla likaShembe, wathi ehlezi kwaqhamuka abantu base bambona ukuthi awunanga uShembe. Ngaliza ikhathi zakudala base bayeza baza kuye, wasefika ehlalisa obaba ngendlela yabo ngoba behlezi, wasehlalisa omama ngendlela yabo, wasehlalisa amakhosazana ngendlela yabo, waseyaqala yakhuluma uShembe. Wasethi zikhonze ezinhle kaNkuluNkulu, lapho kwafika khona uShembe wahlala khona, leyo ndawo isuka isingcwele. Njoba nihlezi lapha bangcwele, le ndawo ingcwele ngoba uhlezi uShembe niuShembe. Ngakho ke ikhonze ezinhle kaNkuluNkulu, ngakuhle sihloniphe le ndawo esihlezi kuyo.
ngoba sihlezi lapha, sihlezi noShembe, sihlezi futhi phambi kwaShembe. Ungazi ukuthi ukufika kwakho lapha abakini bengakhishwa lapha abahlezi khona ezulwini. Nabasesigodini sosizi ngathi bangaphuma ngalolu suku lwesabatha mabe sesigodini sosizi bephume bengabe sabuyela ngokuhamba kwakho kahle phambi kaNkulunkulu. Zikhonze izinhle kaNkulunkulu waqhubeka uShembe eshethi indawo yakhe incela wathi kusuka lapho kwakubonakala inkosikazi izishesha. Ezishesha lo mame weza wasebona abanye omama ukuthi bahlezi ngakuphi. uShembe sambuka waseyishintsha inkulumo yakhe. Wasethi zikhonze ezinhle. Le nkulumo bengithi ngizoyikhuluma sengiyayeka. Wasekhuluma ngenye indoda eyayiganiwe namakhosikazi amabili. Le ndoda yayakhe umuzi wakubo inamakhosikazi amabili. Enye inkosikazi yale ndoda yasifikelwa uSathana, ngazi noma uzothi uSathana noma ngizothi yini, kodwa yasifikelwa ukuthi le ndoda abayiganile ifisa ngazi ukuthi ngabe eyayo yonke. Yasiyafuna ukuthi izokwenza njani ukuthi le ndoda kube eyayo yodwa. Yasiyahamba yaya kubantu laba babiza ngenyanga. Yasiyahamba iye enyangeni, yafika yathi enyangeni, baba ngikane nomunye sibabili endodeni, kodwa manje ngifuna le ndoda kube yami ngedwa. Yasithi le ndoda, awu ufuna lokho, hamba kubuyele ekhaya. Lapha ekhaya le ndoda iganile inenja ingcanga, abanye bathi malasi. Wathi ufika kulenja uyibambe, uyigabe lapha emhlane emahlombe ayo. Mase uthatha emakuphuma igazi, mase uthatha igazi layo ubuye nalo uze nalo la. Nangempela le nkosikazi yakwenza lokho. Yase ithatha leli gazi yabuyela enyangeni. Le nyanga yafika leli gazi yalihlanganisa nezinto zalo. Yenza umuthi ukuba kuyodliswa le ndoda ukuze ithande le nkosikazi yodwa. Yathi seyikwenzile lokho yasiyamnika yasithi phindele ekhaya. Wasiyahamba lo nkosikazi, wahamba wathi endleleni ehamba wasefika nina amaNazaretha nihlezi njengoba nihlezi, wasiyangena naye wasiyahlala. Watheka akakwenzi lokhu owayethi uzokwenza, kwasekuphupha enye inkosikazi lena agane naye. Yaphupha ubaba wala ekhaya laba bamganile elunywa izinja. Zimluma lezi zinja kodwa zingamqedi. Zimluma zimudla kodwa engapheli. Lase liyaqhamuka izwi emkhalele ethi uyamlokhuza nabantu bembuka. Yena edabukele umyeni wakhe ukuthi walunywa izinja kangaka. Wenzeni umyeni wakhe? Wase emdabukela yena umkhwenyana wakhe ukuthi kungana lunywa izinja kabuhlungu kangaka, ndifuthi ngiyamzwela kodwa zimqedi lezi zinja. Lase liyavela izwi lathi hawu uyamdabukela yini ngoba elunywa izinja? Wathi yebo ngiyamdabukela ngoba ziyamluma zimqedi futhi akafi. Emva kwalokho le nkosikazi imdabukela umyeni wayo yasiyaphaphama. Kwase kuthi lena ebiyolanda umuthi yasiyasukuma lapha athi kwenu bangcwele, izwa uShembe ekhuluma kanjena, ngoba uShembe yanele wangena washintsha inkulumo uShembe.
wakhuluma ngokuthi kuhle uma umNazaretha ulahle into embi. Yasukuma nale nkosikazi lomuthi ayewulandile yayewulahla. Ikakamdlisa umyeni wakhe. uShembe uxoxa ngathi uxoxa ngamunye umuntu kanti uxoxa ngayo le nkosikazi engenayo. Ngoba uShembe ubona wonke umuntu lapha khona inhliziyo yakhe nokuthi uphetheni. Asikwazi ukuthi uphetheni wena. uShembe ehlala kuleli bandla unyazi lwezulu. Wafike wathi yonke imithetho kaBhondela ibuye. Kungenzeka wena mhlawumbe usahleze emithethweni enasenishintshile unyazi lwezulu likakafiki. Awukalahli leya owawuyitshelwa yilabo abantu ababekutshela yona. Lahla ke mntaka kaNkuluNkulu sekusonyazini manje. Nyazi lathi lihlala lathi wonke umuntu onegolide la kuleli bandla akalikhiphe. Khipha namagolide, igolide uShembe akalifuni wathi alikhishwe. Awukalahli wena kusho ukuthi nonyazi lwezulu kusho ukuthi awukalivumi. Luvumeke unyazi lwezulu bangcwele ukuthi liwuNkulunkulu nomsindisi wakho. Kuze abakini abalele othulini lomhlaba abakuthumela kuleli bandla bezokwenzela izinto ezinhle. Uma uhlonipha ekhaya lakini uhlonipha yonke into yakini, uhloniphe uShembe. Ungayenzi uShembe into angathi akayifuni. Njengoba tekufunda iBhayibheli sithi iBhayibheli lamaNazaretha isihlabelela. uShembe uthi masimlandela kahle ngemithetho yakhe. Ayiloko uNkulunkulu ngenceke yakhe uMoses. Uyayomukela imithandazo yethu. Kodwa masingamlandeli kahle ngemithetho yakhe ngeke ayimukele. Pho wena uhlaleleni lapho uShembe athi akafuni khona. Awusuki ngani? Uzaliwe uyinkosana ekhaya kini ulindele ukuthi uzokhanda umuzi. Kodwa ubhizi wenza ezinye izinto ongafanele ngabe uyazenza. Ubhidlize eminye imizi yabantu. Ungayibhidlize imizi yamanye abantu. Uma ubona omama bebahle behlezi masucabanga ukuthi wena nami ngingaba owami kodwa eganile kuyiphutha lokho. uNkulunkulu akakufuni. Kade kufundwa la ukuthi ungambheki nokumbheka. Sona esibi leso. Yekeni into uShembe athi akayifuni. Futhi mawuka kamboni uShembe lesimlandelayo manje angeke uphile. Kulesi sikhathi esiphila kuso fanele ukubonga ukuthi siphila nomunye uShembe. Siphila nomunye uShembe kusewuye yena leyo nowayiphila kodwa manje usephila ngenye indlela. Asukeni uShembe endaweni engayifuni. Usakubhidliza imizi yabantu futhi mayesebanjiwe lo amakoti ukuthi mhlawumbe uzwana nawe uzohlawula. Kodwa khona into engeke ayihlawule empilweni. Ungayihlawula inhliziyo. Awihlawuli inhliziyo. Uzohlawula emndenini esidalweni sokuthi uwonile, unkosikazi. Kodwa inhliziyo yomyeni wakho into engasoze yaphela kuye. Ukuthi wena weke wenza ukuthi leli khaya angeke iphele bangcwele. Wena nkosana izophela ngoba wena uhlawule indaba. Ubhidlizile lihlezi igama lokuthi wena wabulala umuzi womuntu. Uyide ungamuzi kahle kahle. Ubulala imizi yabantu ngokuthi uthande unkosikazi womuntu. uShembe wasinika na amakhosazana namakhosazana entethelelo. Uyabathanda ke uShembe laba bentethelelo kakhulu. Bathande nabo. Umthandele ukuthi abe unkosikazi wakho. Ungayisho ukuthi uzodlala ngani. Zikhonze ezinhle kaNkuluNkulu. Thandazela ukwakha umuzi wakini. Ungathandazeli
ukubhidliza imizi yabantu ungabi idungamuzi enye insizwa elinye izwe la selihlupheke kakhulu igodi embili zilwa lezi zizwe zazilwa into eyayenza ukuthi lempi yabi ingapheli ukuthi babekha emfuleni owodwa esinye isigodi singaphesheya esinye singapha zikha phakathi nendawo umfulu wawuphakathi nendawo nalabo abangapha bayeza bazokha nalabo abangapha bayeza bazokha bese bebona ukuthi ngoba bayalwa ngcono babeka isikhathi sokuthi wena lese sinye isigodi sizoza sizokokha ekseni esinye sikhe entambama sithi masifikele lese sinye isigodi sikha amanzi siwakhe clean lese sinye isigodi masithi siyakha ntambama sifica amanzi engcolile mase ziyalwa lezi zinzo zithi yabona laba abapheli baqeda base bengcolisa amanzi ngoba bethina befuna singapheki singaphuzi zalwa lezi zizwe ndoda yimbe eyacabanga umcabango efuna ukubona uyifuna ukuthi impi iphele emhlabeni yasiyahamba yayohlala phansi phezulu kuloyo mfula yafika yafuna isihlahla yahlala phezulu mabekha bayibona ifuna ukubona ukuthi yini edunga amanzi yathi mayifika lensizi ihlala phezulu safika lesizwe ekseni sakha sashiya amanzi ekhini safika futhi nalese sinye intambama sakha sashiya amanzi ekhini yakwenza lokhu kweza kwaba izinsuku ezintathu kwathi ngosuku lesithathu safike sakhe isizwe sahamba kwase kuthi sesihambile lesesinye kwase kufika inyoni enkulu enamaphiko amakhulu yathi mayisifikile lenyoni yafike yaqhubhuza amanzi yayithi mayiwaphakamisa amaphiko ayo uqhubhu kudaka kungcola amanzi akuwena yini odala uthuthuva emzini walo yandoda na owenza ukuthi umakoti wakhona engasayizwa indoda yakhe ahlezela naye ayibona engenamsebenzi ngoba wena uthandana nonkosikazi wakhe ungabike lenyoni exabanisa lesi sizwe xabanisa abantu ababili okungafanele ngabe abaxabanisa yasithi mabefika lesesinye isizwe sithi sizokha safica amanzi engcolile base bedasi baqondeni yibo bangcolisa amanzi yasiyehla le ndoda lapha emhlini phezulu kwesihlahla yasithi hayi akuyena akubona lesiyasizwe singaphesheya esingcolisa amanzi inyoni ethize efikayo la uzani sizohlala sigadi nawe idalwa izomemana ngale kwesa sithi ngoba uxabanisa imizi yabo bekususe emhlabeni kuyingozi ke bangcwele asithandaneni sibe bahle kodwa singabe bahlela ukuthanda abantu babantu noma ungabe mohlelo ukuthanda enye indoda yazi akumukelekile uNkulunkulu isono leso akasifunile sokuthandeni indoda amen akasifuni uNkulunkulu isono sokuthandeni indoda nenkosikazi ethandeni inkosikazi nenkosazana ethandeni inkosikazi nenkosazana ethandeni inkosazana ayakafuni ushembe lokho singayenzi ke bangcwele into ethemba athi akayifuni omunye eveke ukuthi mina ngadalwa nginje ngadalwa ngithanda abafana akekho umuntu uNkulunkulu akalenzi iphutha akayidala into engeyona uNkulunkulu mayidala uthi uyindoda ubudala uyindoda nje lokho ukuthi uzalwe unjalo ngenzeka ukuthi izono zabazali bakho mhlawumbe isono esithize esenziwa abazali bakho noma isizono esithize esenziwa umama wakho ngakho akekho kuNkulunkulu fanele ukukhulekela ukuthi yini mina ngibe njena ngithi ngumfana ngithanda umunye umfana uthandazela inkosi ilanga ngelinye ilanga ilena kwelakithi kaBhekuzulu ngasemtuba kahle kahle olundi ngafika kwaBhekuzulu inkosi ilanga ihlezi phansi kwesihlahla ithamela ilanga ibuka ngalezi izikhathi zakudala abazali bethu babethanda ukuhambisa ukudla enkosini hayi njengoba sekhanjiswa manje ngalendlela uthi ushembe abantu babe sebancane
base ihlezi inkosi ilanga nabantu wawusathi mawuhlezi nje inkosi uyibona noma uhamba kuphi nenkosi ilanga ke ihlezi la yasibuka izingane ezidlala lapha abafana amantombazana abafana babumba udaka benza inkomo inkosi intombazana ithathu udaka yezingane ibelethe noma ibelethe ihlezi inkosi ilanga ngiyabuka ithi ihlezi ibuka lezi ingane zidlala mase kuba khona ezinye zakhe izindle mase kuba khona eyodwa nje yomfana zithi lezi ingane mase ziyenzile lento ziqhamukele ingane yomfana ikhahlele yonke ibhidlize ihlipize iyabuka njalo inkosi ilanga mase bayeza omama belethe ukudla enkosini ilanga ihlezi inkosi ilanga iyabuka nazo ingane bafike labo mama babeka ukudla mayise iyaxoxa inkosi ilanga ithi bomama niyazibona lezi yangane ezidlala lapha bethu mama Nkosi siyayibona mayise ithi inkosi ilanga niyayibona yini lena ezithi le enye mayisiyenzile zenzile ezinye zenze into zazo mayisiqhamuka lena ingane yomfana ibhidlize konke bethu mama yebo siyayibona ethi inkosi ilanga ubothi mawubona ingane yakhe yenza nje yana mayithi ezinye ziyadlala yona iveli ibhidlize yonke into ubothi umzali ekhaya noma ubaba noma umama ukhulume nobaba wekhaya nithatha imbuzi nithathele umntwana owenza izinto ezingalungile ekhaya nophambanisa izinto athi umfana afuna ukuba intombazana noma athi intombazana efuna ukuba umfana ubothatha imbuzi uhambe uyocela edlozini ukuthi leli demoni noma le umuntu ongene ngoba kusobe umuntu wakubo ongenile wenza ngenze ukuthi ungene oyintombazana ingakho emphendula intombazana ngenze ukuthi wangena usesesibelethweni sika mama wakho ngoba usathana ungena noma nini ukuthi ufikile emhlabeni noma wafika ngenze ukufuna ukusebenza ngawo mase ufikile emhlabeni mase ufika ukuthi wena ngazala nje akekho umuntu owazala njalo kukhulekela ukuthi uma uyibona unjalo uyihluphe wena ngokuthi uShembe ngeke sibonane nakwelizayo uthi ngeke sibonane nakwelizayo mayisho njalo uShembe wena waye ufuna ukwenza into uthi umshumayeli uNkosi hlala nobaba uNkosi ngapha eMpumalanga uthi ngelilanga ubona laba bantu abahlala la emapayipini uthi umshumayeli inkosi laba bantu laba yini uShembe noma uNkulunkulu enze kufe thina kungafi laba bantu ngoba banamsebenzi waluthi bahlala lapha emapayipini uthi uShembe wamphendula ngokusheshsha wathi hayi laba bantu ngisho ngabathandazela ukuthi abafe ngeke abafe ngoba kade bafe emhlabeni labantu abahlala emapayipini abenza yonke into ngisho ngasithandazela isigebengu ukuthi asifa ngeke sifa ngoba kade safa vele siphila ngoba vele siyazi ukuthi uNkulunkulu ngeke simbone wena mawufuna ukubona uNkulunkulu phuma lapho khona sikhonza izinhle kaNkulunkulu uShembe uyanithanda ngithandeni nami yenza idalwa zakini ezakuthumela kuleli bandla ezathi wozo endaweni kaShembe uyicele zingasuki kuwe futhi zingakwenzisi into embi ngoba usuku wenza into embi nje idalwa zakhe seyisukile kuwe ingakho usuwenza izinto eziphambene endaweni kaNkulunkulu awusehambi nalabo bantu owuhamba nabo ufika cela ukuthi mawusula uthi uNkulunkulu ngicela abakithi abalele ethulini lomhlaba basondele eduze kwami bahlale benami khona uzoba indoda wakho umuzi kababa wakho uzosebenza eGoli bawuthi usebenza eGoli ukhumbule ekhaya ungashiya amakhosikazi emakhaya nizohlala eGoli mawufika la eGoli uthi into umshumayeli bathola abanye kuyashesha phela lapho masufika lapho masuthola umunye usukhohliwe lo sekhaya idlozi lizokulahla lilahle nalomsebenzi ophethe elikuphe wona
ungabinazi isibusiso, ungayenzi into engenasibusiso emhlabeni. uNkulunkulu uyanithanda abangcwele. Yenzani intombo zenu zothando zingasuki esifubeni sikaShembe. Incane ingangentambo yolweni. Uma wona kungenzeka isheshe inqamuke. Kodwa uma uhamba kahle izolokhu ixhumile esifubeni sikaShembe njengoba ulapha nje ixhumile ebuhleni bamaNazaretha uShembe. Noma ukude ungacabanga ukuthi ngoba ukude kangaka uShembe akakuboni, uyakubona. Ubona ngoba mayele kude khona abambonayo khona la. Ngoba wathi ehlezi nokhokho beni inyanga yezulu wazakala ekuthiwa yathi sengisezulwini kade sengihambile ngayezulwini. Wathi kade sengihambile ngayezulwini ngifikele ezulwini ngafica okhokho beni bathi bafuna ukungixhawula nganqaba. Ngathi anikwazi ukungixhawula nina nisede emhlabeni. Base becela okhokho bathi singenza kanjani Shembe ukuze sikulandele. Base bethi buyelana emhlabeni niyofuna izingane zenu noma ezalo ubani. Omunye ethi mina nginangana ngishiyanga ngane emhlabeni uthi hamba ufune noma yiphi isihlobo sakho. Uma isizile yazongena yathi ngekhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Uyobusa uyangibona. Uyobusa ungakwazi ukungibona. Ngakho ke njengoba nilani nithunyiwe okhokho beni yezani nikuthunyele yena kuleli bandla lamaNazaretha. Ungaqhubeki kuni ibandla likaShembe uthi akakuboni uyakubona. Inkosi ibusise nekuzwile.